Ngiyanibingelela kwama-TikTokers, ngiyanibingelela Sizwe Sikaphunga noMageba, ngiyanibingelela Ndle Mnyama ey'ndaweni zonke lapho nikhona, ngabe isemisebenzini, ngabe isey'ndaweni zokuzama imizamo yonke enizamayo, ngabe isemakhaya, ey'bhedlela, emajele. Ngiyanibingelela bafowethu, ngithi uNkulunkulu nje asimbonge usigcinile wasipha usuku lokuvuka, usuku oluhle. We are given a chance to do what is right ngey'mpilo zethu. Bafowethu, ngidlulisa ukubonga lana, into enhle iyabongwa futhi into embi iyagxekwa. Kuwukuthi-ke uma sigxeka abantu bayasilwisa ngoba basuke bebona ukuthi engathi baya-attack-wa, kanti sisuke sikhuza sigxeka ngoba into e-wrong iyagxekwa, kanjalo nento enhle iyanconywa. Ngiyabonga bafowethu, support eniyikhombisayo kwikhesi kababa uGugu Dlamini, it's superb. Ngiyabonga bafowethu, niqhubeke njalo nibasize nabanye, because the Bible tells us uma usiza ompofu noma ososizini usuke utsheleka uNkulunkulu. uNkulunkulu-ke uyakukubuyisela ngesikhathi esifaneleyo. Qhubekani ngani zakwethu nitshale, siyabonga Mpungose Attorneys, siyabonga Baba uMkhwanazi wethuleleni TV, siyabonga Dlamini Mzimba Khalimali, nazo zonke iy'nhlaka, wonke ama-support structures athe afaka usizo noxhaso. Siyacela-ke nawe ongenalo isenti, nawe ongakwazi ukuvela uvele phambili ukuthi hhayi nami ngiyasiza, asimthwale ubaba uGugu Dlamini ngemikhuleko ukuze iprocess yakhe ihambe ngendlela futhi isheshe, ngoba it's been 16 years ehlele ejele ehlalela into engekho, impilo yakhe imile nse. Bafowethu-ke qhubekani-ke nale support. Mina senginibonile ama-TikTokers, nina ningalishintsha izwe. Nale system yase-South Africa esifeyila mihla yonke, ningayishintsha nina nazi abantu abazi abantu, senginibonile ninamandla, amandla ninawo. Kwala Ramaphosa ohlezi lapha kulesa sihlalo esingamfanele, ningamsusa nina. Inqobo nje maningakholwa egameni likaJesu, nibuyele enkosini, nikhuleke, sifune ubuso bukaNkulunkulu. Ziningabi izinto esingayi-achieve. Singayeka ukuthukana la ko-TikTok, singayeka ukubizana ngey'nhlamba, singayeka ukuthi umuntu athenze ividiyo wena ubusubuka i-background yakhe. Awusayizwa lento ayishoyo ngoba usubuka ukuthi le video yenzele emjondolo, usuze uyabhala ukuthi umdala ngako usahlala emjondolo. Bafowethu, singahlekisi ngezimo zethu, izimo zethu ayifani, kodwa abanye bethu sisanelisekile yilokhu esinako nalokhu esiyikho. Kungathi wena mhlawumbe amandla akho uma ekuvusisa ikhaya bese ubona ukuthi sonke amandla ethu asivusisa ikhaya. Siyeke ney'mpilo zethu ziyasanelisa. I-social media platform asiyisebenzise ngendlela e-right, siyeke ukuthukana, siyeke ukugxekana. Siyabonga iy'ngane zakwethu, uBaba Dlamini siyathemba ukuthi uzobuthola ubulungiswa. Siyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu